omama banako omama manje bayiphatha zonke izikhundla akusashiwo ukuthi mawumama naku nje uNontembeko siyasho nje ukuthi umama uNontembeko kodwa akafiki kahle ezingeni lobumama ngempela mawukhuluma uqinisa nje ngoba usayintombazana manje kodwa uSpeaker bengeke kwenzeke lokho uma kwangekho emgomeni founding principles ze-ANC ukuthi omama balingana nobaba gender parity kuphinde futhi uze ekutheni asicwasi ngokwebala ingakho ubabona nabangamnyama bekhona kwa-ANC abanye esahlukana nabo kudala babethi cha inhlangano zenkululeko akuba abantu abamnyama bodwa ngoba sizosuke sehlise isigqi somzabalazo uma sifaka abelungu phakathi ngoba yibo abasicindezelayo sathi hayi kunjalo kodwa sisebenze ngonembeza umuntu nesimo somuntu nesinqumo somuntu singacwasi ngokwebala nokunye kodwa la engikhona sekutheni sifuna kuleli period yamanje sikhuluma ukuvuseleleka kwethu njengamalungu size siyofaka ivangeli kubantu abangaqamile baphumela obala ngobukhongolosi ukuthi ayi nikhululekile ukuthi nize ngobuningi benu kule nhlangano nikhululekile ukuthi nibambe iqhaza kule nhlangano abanye sesibatshela ukuthi noma ke uma usigcina usaba kodwa nje mase kuthiwa kuyavotwa ukhululeke nje ngoba salwela lokho ukuthi umuntu avote ngokukhululeka kule nhlangano la endaweni ziningi izinto esikwazi ukuyiqhenya ngazo inhlangano yethu enegalelo mawubheke kwaHlabisa mfundisi wami eTiyeleni manje lisahlula ileli libheke ehluhluko anyangazi mdaka ukuthi leli tiyela limi kanjani ngoba yilo nje angithi kunjalo yilo nje lenkinga ngathi noma lave nje uweGilbert lapha eMajomhlofa nqamule liyoshona ebayeni fanele ngabe selifikile kodwa ke udaba lolu silidile okwangempela salithatha salwenza ukuthi manje sekufanele kube kanje suka lapho sahlala kugesi endaweni ezikhona lapha eSouth Africa ayikho indawo okwaye kwafika iheadquarters yaseMidrand la ukupheshwa khona ugesi njengale ufika uDG ufike zonke izikhulu zakwa-Eskom zonke ngobunikazi bazo kodwa la eHlwathi bafika ngobuningi babo ayikho indawo enye ekunjalo South Coast ayangikhumbula kuthiwa noma isuka ngakhona nogxina kodwa akaza lethu Eskom wonke ufika noma ninawo ugesi tuba ninawo ugesi kodwa akaza afike izikhulu zonke ka-Eskom nakwamhlabelengana zindawo zethu zonke lezi kodwa ngiyabalula nje ngoba phela kuyiqiniso ngiyedlula bafika la njengoba kukhanya bafika ngalelo la bazomemezela ukuthi bazofaka ugesi emzini ewu-400 it was 2008 sibadonsile sabathwala baze bafika manje-ke umuntu ongabuza ngoba phela kuyabuzwa uma sekufanele kuvotwe nenzeni-ke babuza abantu ukuthi kuzoze kube kanjalo nje manenzeni thina siyashesha ukuphendula ngoba kulula ukuphendula ngoba izinto zethu sobala angithi uyafaka amanzi mdaka angiyazi ukuthi akulona usuku lokuphakama lolu kodwa uyafaka amanzi kuyaziwa manje ke laba mkhanya ukuthi manje ke babuza abantu kwenzekeni antinale tiyela yini nawugesi yini nje ngoba phela even leli tiyela lilamba kwamnqobokazi lizilofika emhlabeni lizilofika le border eMozambique neSwazini fike emva after 1994 abanye abazi
ingakho siyasiphatheka mamuntu driver esuke ehluhluwe ebheke emanguza abesethi kodwa iANC yenzeni nje ehambe etiyeleni lifakwe yiyo bengazuthi umuntu ngazuthi awuthi kumancane awehle emotweni uvule nje amehlo lakho ukhongolose lo mgwaqo lo after 1994 ngingabala kuze kushona ilanga njengoba sibala nje izinto ezinhle ezenzekile zenziwa abantu ngoba ngiqale kwekaba ubaba uMdaka noma uMdaka kodwa ngiyafuna nje ukugcina ukuthi ingakho ilanga ngaze ngakuphunyuka ngile kwamashu khuluma umuntu sizomchazela mayebuza ukuthi yini esiyenzile ngalo ngikhuluma into ngibuze nje ukuthi lokhu ke ngibuza okunye ikhona indlela engakubeka ngayo kodwa akulona usuku lwayo namhlanje ngoba sizothile namhlanje semngcwabeni kaMama uMdaka angehleke manje ngiqondise kubantwana bakaMama uMdaka njengesiyalo sethu esikhulu kulomncwabo ukhona umuntu wathi kumina uma ngabe usenomama unobaba noma umdala kangakanani kodwa uma unomama unobaba awubazi ubuhlungu emhlabeni usungakazi uzubazi ungahamba nje ukhuluma uzokhale uthi kubuhlungu nakuwe kodwa uma nje usenomama nobaba hayi wathi kumina awubazi ubuhlungu kwazi wangibuza ukuthi ubani khona kuwe usenayo umama usenayo ubaba ngathi ayakasekho umama ngathi ukhona wathi hayi akapheleli wathi ubuhlungu bemizwa ekudlakazayo ekuhle ngaphakathi ikwenze ube mncane ubone ukuthi awuhlakaniphile nje ubaba bocabanga umhla ushiwa yibo bobabili abazali ngokuhlukana uyakhula ngalelo langa ingakho kufanele ukuthi emva komncwabo engathi ngakuthathe ikhona lomuzi wakini ukuthi ukuhlala nje wena makukhona isihlahla uhlale phansi kwaso ukuthule nje uzothe wehlise nje umoya kahle noma ngaba ama-hour ngakanani uvuma lento yokuthi bobabili abazali abasekho ngoba kusuke sekunjalo ngempela futhi ngalelo langa kusuke sekufanele uvume futhi ngalelo langa sekufanele uvume at the same time ukuthi sekuwuweke manje ukhulile sekufanele ubheke emuva ukuthi sekukhona abazothi nawe uhambile okusho ukuthi sebezosala bengenabazali manje ke ngifuna ukuthi ngithi kuwena Mdaka nabo bonke abantwana bakini namakhosikazi enu niyakhula namhlanje njengoba sizoniphekezela ukuthi nibeke umama uMantombela uma ngeke umuntu eke wanitshela ngentshela ke manje niyakhula mabe nithatha ukuthi hayi vele sesiyakumukela ukuthi sikumukele mase sikuphelile umncwabo nizothe hlisa umoya ngoba ayi insimbi le iyasinda ubusuku bokuqala namhlanje nizolala umama engekho akusasebenzi ukuthi ubethini kuwe ubengathini ethini kuwe nokuthi ubesakululeka noma ubusululeka yena kodwa namhlanje mawubona kahle ukuthi kanti bengingakhulile ngokwanele ngoba umzala akasekho sekuwuwe manje ngizothi ke kunina nikhulile namhlanje zothi nikumukele ngizothi bonke ubuhlungu bokuhlukana nabazali abanilethe emhlabeni sinani niyazi nani ukuthi siyeke yonke into ebekufanele ngabe siyenzile noma izinto ofanele besizenzile namhlanje siqhamuke endaweni ezahlukehlukene ngoba sazi ukuthi umfowethu usiphile kanye nabantwana bakubo ushiwe umzali sabona kubalulekile ukuthi sizonizimazisa sizoniduduza sizothi nikwamukele ngakho ke ngalawo magama kinina nabakwaNtombela nabo bonke ezihlobo nabazali nabangani
akwehlanga lungehli. uNkulunkulu abe nani nonke, nihambe kahle uma senihamba kulomcimbi. Siyabonga.